Bekunzima kakhulu engekho umuntu engizokhala kuyena anginawo usisi mina. Benginomndeni wami wakubo kama kodwa bengenayo usisi. Ngithole kunzima nje ngale ndlela yokuthi akekho umuntu engikhona ukuxoxa naye. Bengifisa ngizame kabili noma kathathu ukuyibulala kungenzeki. Ake ngibingelele mbukeli lapha ekhaya. Igama uMzothule ngokashembe isibongo. Uma uvuka njengento engabani isamba nesamba umngosi angalala maqedwe ulala bafoza nokwajisa ukudla futhi uthi mawuvimba ngala uthuka usungalimi. Ngumkhovo oyiphayi umadakeni oyishasa nkintela. Ngiyabingelela ngalesikhathi le iNethezeka TV ngoba sikuNethezeka TV bayasibiza ke abantu ngapha nangapha besicele sisondele kubo ngeenkinga abake bahlangabezana nazo. Namhlanje ikhona intokazi esimemile la sithi khona uphila kanjani. Ntokazi igama layo uNokwanda okuyena osibhalele ezoxoxa isitori sakhe ukuthi ngabe kwenzeke kanjani empilweni yakhe kuze kufike kulesi sigaba esikusona njengamanje. Nokwanda ngiyakubingelela siyakwamukela kwiNethezeka TV. Ngiyabonga. Njoba usushilo ukuthi igama nguNokwanda oke wakhula esimeni la bekunzima khona izinto bengahlangani. Konke ngithi ngiyakuzama bengalungi. Ngikhule ngicabanga ukuthi bengino 12 years bengumntwana okhula right yes kodwa kuthe ngina 12 saqala isimo sashintsha ngibe nenkinga esikhumbeni isikhumba sami saqala ngathi nje ngiba namashashaza yabonga nganaki ngokuhamba kwesikhathi kube ngathi amashashaza athanda ukukhufuka abe nobovu ubuso wami sekugcina seminyanisa so okwenza ukuthi kube nzima nasesikoleni ukuthi ngiparticipate kahle because nezingane zasezingihleka nje bengasangithandi ngaqanga ngajikelwa abangani bami bese kungiphatha kabuhlungu kakhulu lokho because abangani bami bese bengasafuna ukuhlala nami ngayithola nasekhaya sengumuntu ohlala yedwa because bese ngasanginakile nanokuthi uma wangishiya ke uma ungishiye leso simo bese sisanda kuqala engishiya uma uthe sengishiyile ekhaya sebeqala bengitreat ngenye indlela engekho right kangangokuba ekhaya ba end up bengakhela eyami indlu igogogo nje lethini eliseceleni kwendla sekhaya bekunzima kakhulu engekho umuntu engizokhala kuyena anginawo usisi mina benginomndeni wami wakubo kama kodwa bengenayo usisi ngithole kunzima nje ngale ndlela yokuthi akekho umuntu engikhona ukuxoxa naye bengifisa ngizame kabili noma kathathu ukuyibulala kungenzeki ezathi sokuthi ipressure bengikuyona lapha ekhaya bekunzima isekhaya uyacabanga ekhaya awunawo umuntu ozomxoxela ukuthi uzizwa kanjani isesikoleni awunayo umngani ozoxoxa naye ngisho nothisha umuntu uzama ukumxoxela ozathiwa lo usondelene nama social worker mhlawumbe bangazama ukukusiza akekho ngazama ukuthenga ngoba ngithe sengino 15 bengikwazi nje ukuluka ngoba ngakhula ngizama ukubamba umama goda so ngayeke esikoleni sengino 15 ngazama ukuyithengela into zokugcoba leze ezikhonjwayo still zingangisizi bekunzima kakhulu Manje iqala lento ngiyacabanga ukuthi leso sikhathi la kusuke umuntu mhlawumbe eqala khona istage aqalanga mhlawumbe ngendlela yokuthi mhlawumbe usungena estageni esithile noma kwaba vele into eyaqhamuka nje yafana nento engathi isichitho noma izenza sasichitho bekuyinto engathi isichitho because nami ngike ngahamba nezinyanga uma esakhona nje bekangihambisa izinyanga sahamba saye ezinyangeni izinyanga kube ngathi izongisiza kuqiqi kungenzeka imehluko kungenzeka ilutho nje kungekho umehluko bengihamba abekho dokotela mangangihambisa ngabona kwawukuthi ke ukuhamba kwesikhathi uma wangishiya kuyena umuntu wayekhona ukungisiza ukuthi ngizame ukuthi ngibe right nami ngibukeke kwezinye izingane la kuyifamily njalo asibheke khona la kuyifamily uthathwa kanjani ngaleso simo ngiyakuzwa kwegogogo ngabe kukhona mhlawumbe ucwaseka obekukhona khona kuyifamily uqobo ngathi ekhaya bekuwest bengibona ngathi ekhaya la kuwest khona ngoba ekhaya la ebenginesikhathi khona esiningi sokuhlala ekhaya so mekuhleli buku TV ngiyayithanda iTV ngale ndlela yokuthi bengike ngilale ngo12 dala kusakhona uma so bese ngasakwazi ukwenza leyo nto mebebuka iTV kumele mina ngiphume ngingayibuka iTV nabo benginesitsha sami uyacabanga ekhaya nginesitsha sami ngedwa sokudlela nginenkomishi yami yonke into ineyami zibhaliwe amagama ami ukuthi angikwazi ukusebenzisa into yomunye umuntu even izingane zasekhaya bengangitreat kahle indlela bese ngitreat ngayo bevele awusuke wena la
angeze udlale nathi angikwazi ukudlala angikwazi ukuyi-enjoy umngane bami nokukhula kwami angi-enjoy lutho ayikho into engikhona ukuyi-enjoya bekunzima kakhulu kuthatha isikhathi esingakanani konke lokhu kuyahlela ngoba ngiyakubona qala una-12 ukuze kudlule uma wakho nansi iminyaka iyakhula ungena estejini ziyaqala uyashelwa njengentombazane ngifuna ukubuya lapho ukuthi kuthathe sona isikhathi esingakanani. Yabo uma ukhuluma nangokushelwa bekunzima kuma-boyfriend. I-boyfriend into engisanda kuqala nje ukuba nayo nokuyazi bekunzima. Ingithathe ngicabanga ukuthi iminyaka mhlambe eyisikhombisa ewu-8 ya mengaphosisa ewu-8 because mhlambe ngina 4 years manje ngingcono. Sungcono. Isimo sashintsha-ke ekhaya bakubuka kanjani? Funa usibuyele lapha ekhaya kakhulukazi ngoba ucwase kakhulu khona ezinye zezinto bezenzeka phambi kwakho ey'nganeni zakhona egcekeni sibuyele nakhona bakuthatha kanjani mase bebona ungcono? Ekhaya isimo sesithanda ukuba ngconywana nabo sebeyathanda noku-understand abanye yize abanye phela uyazi emndenini abafana abantu abanye bakhona aba-understandayo abanye yize besanje abasanaleya nto leya cause ukhona omunye engithi mengithathe into ngathi ngiyayisebenzisa kabe safuna ukuyisebenzisa ucabanga ukuthi leya nto mhlambe yathelelana njengoba seyaphuma kumina mhlambe isizwe yakuyena but sekungcono manje. Ake sibuye la uke wathinte igama lokuthi uyile enyangeni shothi ubugquma nawe uzama waya nakodokotela abanye kwakwenzakalani kwena emzimbeni kwakukhona ukuthi mhlawumbe kufunwa ukushintsha esikhumbeni noma akushintshe esikhumbeni makusesikhumbeni kusebusweni kuphela noma kukapakele nakwezinye indawo emzimbeni? Bekumzimba wonke kodwa ikakhulukazi ebusweni ave kubuhlungu ukulimala ubuso ngoba ila khona abantu bekubuka khona ikakhulu nje bekumzimba wonke especially ebusweni yona nje bengiphatha kabuhlungu yobuso bengasenendaba nomzimba yize bengizizwa nazo inhlungu zakho lokho ngoba bekubuye kuncinze yabo nje emva kokuthi khona inyanga ngaya kuyona yize ngeze uyidalula ngaya kuyona ngathi mengisebenzisa imithi yayo yangitshela ukuthi ngizogquma ngizophalaza lento mhlawumbe ingaphakathi ngakusebenzisa yazi kwa isikhumba saqale soma kwaba mengithi ngiyanwaya kube ngathi ngiqwebhekile kuphume ngathi kuphuma amanzi kunyanyise ngicabanga ukuthi lapho khona waqala khona kwaba worse kakhulu ngokuqala. Kodokotela bathini odokotela bujova noma buwenze njani? Odokotela ngibahambe kakhulu bengijova ayikho into bebengathi ngenzi yona ngokuthi phela odokotela base bengafuni ukuhluleka kodwa ekugcineni ngisho ukuthi bayahluleka ngoba angisizakalanga kodokotela azange ngize ngithola usizo bebezama befana nokuthi angenza ngalutho angifuni ukuqamba manga. Manje Nkosazana ake sibuye la uke wathinta udaba olunye ukuthi uke wazama ukuyibulala usungasathanda ukuphila ngenxa ukuthi usuwake khelene negogogo ekhaya usuhlala wedwana lapho ke akukho yini la oze wangena khona mhlawumbe kwezinye zezidakamizwa uthola ukuthi ufuna wena mhlawumbe ukuzizwa ungcono ngaleso sikhathi? Ngike ngazama ngike ngabhema into engiyenzile nje bekubhema kwaukuthi kwakona ukubhema akungiphathi kahle ngoba kungidinga ngiphume ngiye ngaphandle ngiyohlangana nabantu so ngagcina nje ngumuntu ohlala yedwa angikwazanga kube benginaso isikhathi sokwenza kahle mhlawumbe lokho ngabe ngikwenzile ngazenelisa so angikwazanga noma sengikuzama ngoba bekungenza ukuthi ngiphume ngiye kulabantu abangicwasayo. Akwenzeki yini kulabo bantu uthi uyafika mhlawumbe kube khona ozoncokola la umagama athile ugcine mhlawumbe senithandana naye noma kukhona abanye nje uthola ukuthi babefika ekutheni ukuthi bekweshele kodwa kungapheli kahle kwakwenzekala kanjani? Bengashela bengamiswa bengamiseki benginyanya kangangokuba omunye bekuthi mengihamba endleleni agudle ancamela ukuya ehlathini ayeke indlela la eduze kwami indlela bebengahambi nje abantu eduze kwami bebenginyanya. Intombi nazi ziyaqoma ziyaqomisa futhi uyayibona mhlawumbe uyamenywa mhlawumbe endaweni ezithile noma awumenywa makuya ngokuthi kwenzeka izime kanjalo? Bengayi bekuthi mengimenyiwe ekhaya bengayindawo mina bengihlezi ngihlele ekhaya ngiyeka isikole nje ngahlala ekhaya. Ake sibuye lana-ke indoda ikhona kumanje ngithi yebo sikhona. Mayikhona indoda akazube ne-boyfriend before ngaphambi kokuthi utholela? Cha bengazi ngibe nayo. Angikwazanga ukufika kuleso sigaba ngoba lento le yangiqala ngisana 12 years.
So angikwazanga ukuthola ithuba lokuba ne-boyfriend njengoba sengizoyithola manje kule minyaka enginayo. Uma uyithola le uyixoxela ngesimo sakho noma umise kanjani? Misho iyangazi. Oh ya. Kushuthi umuntu ongaziyo ukuthi mina bengaze nginake nanokuthi phela uyazazi ucwasekile uhlezi unamahloni nasendleleni. Yena ubeka ngazi kodwa nanokuthi nami ngithe sengimqoma ngamqoma kodwa ngibe nginokuthi wayengangishela ingane ngalesi sikhathi wayinawo. Iyona lento engenza ukuthi noma sesizama ukuba sobabili ngihlale ngimkhumbuza ukuthi yindaba weza manje ngalesi sikhathi wawungekeleni kangakuba naye akakwazi ukuphendula manje. Okusho ukuthi uyazi isitori sakho nje nokuthi ekhaya nomphakathi okhuluma kanjani. Uyawazi umphakathi akulula ukuthi azi iside lasekhaya. Uyena ngangazi mina ngoba umuntu nakhona esikoleni safunda naye. Ngangifunda naye nje wayekubona kwasesikoleni ekubona ekwasemphakathini. Kodwa ukumxoxela ukuthi wasizakala kanjani ngoba ezinye zezinto zibalekile ukuthi nixoxe nakhona emndenini ngoba ezinye zezinto basuke bengazazi kakhulukazi noma lo umuntu osukuthandana naye engazazi ukuthi leyo nto isukaphi iyapi. Ngifuna ukubheka la ekutheni ukuthi ukumxoxela yena ukuthi wasizakala kanjani lento uyayini. Ya bekangibuza wangibuza ngamtshela ngokuthi naye bekangincoma shame uyancoma manje uyancoma manje athi hayibo kanti ubuhle kanje nami ngithi mengiyibuka ngikholwa kwemina kodwa ngiyamtshela ukuthi ngasizakala kanjani naye uyakujabulela lokho kangangokuba nje njalo mefuna ama products uyangithengela. Uyena okhipha imali manje angithengele athi akangidingi ngikulesiya simo. Ake sibuyele kuyona le ama products ngoba ibalekile la ile kakhulukazi esikhuluma ngayo ekutheni ukuthi walithola usizo. Ukuthi walithola kanjani kusiza ake siye lapho sibheke kuyona le ukuthi usizo nje uliqala ukulwazi ukuthi ngizolithola kusizo la wayezwa ngubani noma kukhona la owabona khona. Ngabona ku Facebook ngabona ku Facebook ngiyibukela nje ngoba iyona into ebisumngani nami ifoni. So mengibuka ku Facebook ngabona kubhaliwe bio enhle iyasiza nabantu bayayincoma ke nami ngathengeka ke ngizame because khona omunye wayephikmise nesithombe sakhe esidala nesithombe sakhe ngaleso sikhathi leso esho ukuthi imsize kakhulu. Hayi nami ngabona ukuthi angijube yes ngangenayo imali kodwa ngazama ngoba ngangidinga nami ukuthi ngifane nezinye izingane. Ngazama ngayi order bangilethela ave bedeliver futhi kahle shem bangidilivela ngithe ngisebenzise ayiphelanga kodwa inyanga ngabe ngiwubona umehluko ngayisebenzisa kuthe nje sekuphela inyanga bese ngi-right bengingakholwa bengingakholwa iyasiza nje futhi kakhulu iyasiza kakhulu uyageza khona okugeza khona okugcoba kuyangisiza nje ngale ndlela ukuthi angifuni nje into ezongihlanganisa nakho. Ngaleso sikhathi uneminyaka emingaki uthathe isikhathi esingakanani kumanje ekuthenini ukuthi ngoba ngikubona nje sekuyiminyaka emingaki ngoba phela ngiyabona mina ukuthi cha impela kuthiwa akhoso kwengenasici impela nendoda ngingayiphuca iqathe emlonyeni. Ukuyisebenzisa ngaqala bengina 22 years. Yeah. Bengina 22 ngoba manje ngina 27. Yangisebenzela nje from lapho kusukela ngina 22 years because mengicabanga bekuwo abo June ngiqale ngabo June kodwa nje July August September nje bese ngi-right bese ngi-right nje nami sengizizwa ayibo ngaqala mengihamba endleleni sengishayela amakhwela ngangazi kumnandi nje ukushela. Nami ngiyafisa ekuthenini ukuthi umuntu ekesondele nesitori sakhe isitori salo sisi into ebalekile bakwethu. Into ebalekile ngaso ucwaswa ekhaya wacwaswa abantu basendaweni yabona mawucwase kakhulukazi ekhaya ke kunzima nokuphuma ekutheni ukuthi uphume uye kubantu nodokotela uDr Enhle noma ubani ama products abhalubani Dr Enhle uDr Enhle so zama ekutheni ukuthi siyokhuluma naye sizwe ekutheni ukuthi usizo nilithola kanjani yena usebenza kanjani ngoba kubalekile ukuthi umuntu engacwaseki ekhaya engacwaseki emphakathini ngoba abantu abaningi banqena ngisho ukuphuma bayozama amathuba athile ngenxa ukuthi bayacwaseka wena kukhona ukuzama mhlawumbe kunjengemsebenzi usacwaseka kumanje khamba kanjani empilweni. Kwamanje angisebenzi but ngiyazama ngoba ngiyalunga amakhanda
So ngizamile nginamasaluni manje amabili iyona nje into esangibhekile okwamanje because ngayeke esikoleni angizange sakwazi ukuthola ithuba lokufunda. Angiyiboni futhi ukuthi sengingakwazi ukubuyela manje yize kuthiwa imfundo ayikhulelwa senjwayele nemali kakhulu. Oh sojwayele nemali. Yebo. Hayi siyabonga sibonga nomyeni wakhe ekutheni ukuthi usaqhubeka isoka lakho noma umyeni. Siyabonga ukuthi usaqhubeka ekutheni ukuthi ekuthengele ama products uqhubeka njalo nawo wasebenzisa ngoba isitori sakho sijule kakhulu ngoba sithinta ikhaya kakhulu. Ungathini nje wena kokugcina usudlulisa amazwi kubantu ababukelayo ekhaya ekutheni ukuthi ithemba alilahlwa ngoba ekugcineni unje manje wawunganje before kusula una 12 years uke wathola kanzima. Into engizoyidlulisa kubabukeli ukuthi ningalahli ithemba lilahlwa noma ngabe udlule emzimeni emngakanani nawe onenkinga yesikhumba ungalilahli ithemba noma ngabe kunzima kangakanani uyayibona ukuthi usengcindezeni engakanani kunala ekufihleke khona ongathola khona usizo njengoba nami ngalithola. Sebenzisa i-products ya Dr. Cele. Ave isiza ngengidlale ngani isebenziseni ithengeni iyatholakala ngena ku Facebook nizoyithola khona. Sibonga kakhulu nkosikazi ngesikhathi sakho sinike sona. Ngiyabonga. Kunjalo ke mbukeli lapha ekhaya masikhuluma udaba oluthinta kakhulukazi into esuke ithinta abantu uqobo lwabo sisuke sithi thina uphila kanjani. Kukhona abantu abathi mabephila othola ukuthi basengcindezeleni enkulu kunengcindezi engaphezulu kwamandla emahlombe abo esuke idinga kakhulukazi abantu abazokwazi ukuthi bebasize. Nangu umntwana simlandile saba naye njengamanje ngoba ekhona uyikhulumela yena ekutheni ukuthi yena usizakale kanjani. Njengamanje sizohamba siya ku Dr. Cele. uDr. Cele uyena ozosithatha esibeke ekutheni ukuthi usebenza kanjani, ama products akhe atholakala kanjani ngoba ekugcineni kukhona abantu namanje abangazi ukuthi bazophuma bebhekephi ngenxa yokuthi banaso noma banayo inkinga yesikhumba. Ake sihambe njengamanje sekuyena uDr. Cele siyokhuluma naye njengamanje. Njengoba besishilo ke mbukeli lapha ekhaya ekutheni ukuhlala phansi usilandele sambe size sifike ku Dr. Cele ngoba wazi ukuthi sinethezeka TV uma kukhona umuntu osiza abantu noma owenza okuthile okulushintsho empilweni zabantu senza isiqinisekiso sokuthi siyafinyelela kuyena. Udaba selizile elentokazi ade sikhuluma nayo libeke lonke ukuthi binenkinga yesikhumba nangu uDr. Cele sesinayo njengamanje. Dokotela ngivele ngibingelele ngwamukela. Singiyaphila njani? Siyaphila dokotela. Akusithathe usibeke njengodokotela uCele. uDokotela uCele ungubani? Ulapha kanjani? Qala kwakho uqale kanjani? Hey, udaba olude lona. uDr. Cele udokotela wesikhumba, a traditional dermatologist. Ngigraduate under abelaphi bendabuko. Omunye angayibuza ukuthi how come yenza into zokugcoba. The reason ngi under abelaphi bendabuko is because izinto zami ama products wami enziwa ngama ingredients unnatural, organic. Masithi organic sisho amafutha aphuma ku-olive uphuma emhlabathini. Ngisebenzisa ama herbs, izihlahla, ama seeds, iziqu zemithi, yonke into iyona izinto engizisebenzayo lezo amafutha enziwe kanjalo nakho konke bese kuyahlangana bese kuphuma iproduct enhle ekwazi ukuthi ilwe nezinkinga ezihlukene zesikhumba. Ake sibheke la eqaleni kwakho ubuvele unalo uthando lokuthi ungene noma bekunesizathu noma bekuwubisi. Angikaze ngize ngicabange ukuthi bengayenza. The reason indlela eqale ngayo yahlekisa because benginenkinga yesikhumba before. Oh yeah. Ngistruggleshile ngenkinga yesikhumba ngize ngaqeda matric ngaze ngasebenza. Yabo nje ukuthi mangabe kushisa ilanga kube ngathi selesele. Oh yeah. Iphumele ngaphandle ngaqhuma ngathenga yonke into ayikho into engayizamanga. And then kuhamba and then ngathola nomntwana. Ngathola umntwana anaye hamba skin problem esibizwa ngeeczema. Okay, sihambe kodokotela babiza izinto ziyabiza akuthiwa akathenge lokho into ebizayo and all that. Then after that ngiqale ngithi ngifunde ukuthi no let me start ukuthi ngifunde ukuthi yini engayenza for isikhumba engangisiza yabo ikwazi ukusiza nabanye yabo. Then that's why qale kanjalo ngaqala ke ngifunde ngiqale ngifunde then ngigcine ngingakufundele nje professional
ngiqale ngikufunde mina bese ngiyakwenza ngimixele into zokugcoba ngimise into yokugcoba kuthena abantu abasondelene nami yabo masihlangana bangibuza hayibo ugcobani wena ngithi nayibo thina ngiyayimixela manje into zokugcoba bathi hayibo simixele phela nathi ngithi hayibo into engizenzayo ziyabiza phela because ngisebenzisa ama-organic ingredients like i-organic cocoa butter iyabiza isuka i-raw isayitshe njengoba isuka elokhunjini esihlahleni sakhona so bathi hayi sizothenga senzele yabo ufike-ke lowo mqondo bese ngithi okay ngiqale lapho-ke ngenze ilokhunjana ngibe sengiyayifundela-ke ukuthi ngiyi-professionalize-ke ukuze ngingenzi into ezothola ukuthi izogcina idamage isikhumba sabantu and bengifuna ukuyenza ngale ndlela ye-natural because I believe in natural things that is why ngi-under abelaphi bendabuko ngikholelwa ey'ntweni zendalo eziphuma emhlabathini isipho esisiphiwe uNkulunkulu so ngayifunda then ngafunda kukuyenza-ke ibe because mina the time ngiyimixela ngangimixa ne ube right ucream kodwa uthola ukuthi amafutha ahleli phezulu ucream usezansi angisakuhlangana amanzi namafutha so before ngigcobe bengiqale ngishake before ngigcobe so then-ke ngakufundela ukuthi how do you emulsify uhlanganisa amanzi namafutha how do you do ukuthi into kumele ukuteste ne-temperature okunye uma ukwenza you have to taste the temperature you have to use spray like alcohol which is like maybe would be 99% ukuthi sanitize indawo yakhe ibe clean because into yesikhumba kumele ingene nayo igerms elilodwa yizo zonke lezo zinto ezithiwa kumele iphasiswe kuqala before ukuthi ayiyona yini ingozi it must be very even into ozoyisebenzisa yonke into you sanitize it first yabo so konke lokho and then I do a pH test. The pH test that's where you balance the pH level yezinto zakho so zonke njengoba sibhaliwe ukuthi they are pH tested because they are balanced because once i-pH yayincane noma yayinkulu kuba khona ama-problems esikhumbeni that is why uthola abanye ukuthi umuntu into uyayigcoba imenze kahle mhlawumbe abe right inyanga eyodwa after that siyavumba ukusiba mnyama useba nama-problems so ngase ngiyifundela-ke then I graduated as uDr Cele a traditional dermatologist and abelaphi bendabuko. Uyazi indlela oyichaza ngayo ngiyabona ukuthi mhlawumbe ngathi nezifundo usuke wawuthatha lo mkhakha kancane ekuthenela ukuthi uyokwazi namagama akhona ngoba yabona amagama owabezayo manje mina ngisengadideka kuyaphoqa ngoba angikwazi ukuthosha iziqu zokwa udokotela ngingawazi wonke leyo mgomo leyo nalawo magama ngabe udlala ngabantu you have kumele ukuthi ukwazi ukuthi ulandele yonke imigomo wazi ukuthi izinto zakho zi-safe for lesikhumba. And the best thing about wona ukuthi ngisho even ingane from 12 years yakwazi ukwasebenzisa njengoba ngisho ukuthi umntana wayene eczema so uqala ukwasebenzisa anyway uEnhle uyena umntana njengoba nguDr Cele Musli I know abanye bangibiza ngoEnhle because it's by Enhle lento ithinte kakhulu mase kuthinteka nomntwana yes it's named after uEnhle yes so uqala ukuyisebenzisa ina 12 years namanje una 18 usisebenzisa yona futhi because especially ama-teenagers that's why nami ngisho ukuthi ngahlupheka kakhulu ngisay-teenager ngenkinga yesikhumba so I wanted to come up with into ezosiza ama-teenagers so that they don't go through lento le esidlule kuyona thina yabo nje ngize bengiye ngiyibuza ukuthi yabo engabe sinjani isikhumba sami masingenanduna yabo ngifise nje ukusazi masingenanduna because hlezi nje kuyisiphihli nje yabo uthola ukuthi manje umuntu useyaphika uma ngithi hayibo nganginenduna njalo mina yabo so ake sibuye la sibhalelwe enye intokazi la igama la ithi uthuleleni yasithatha yaze yasibeka ekutheni ukuthi usebenzela lapha sakufuna sasakuthola so nokuthi ke nathi imcele echaza usichazele istory sakhe ekutheni ukuthi umsize kanjani ngoba kubalekile ukuthi sizwe istory sakhe ngoba bayasibhalela bengene kuma-email silandele sishaye follow up sifike qathatha la okumele sifike khona sikwazi ukuxhumana nani size sakuthola ke saxhumana nawe ngoba sila e-office njengamanje imisebenzi oyenzayo imiphi isizaphi uma ungasikhombisa mhlawumbe ama-products onawo njengamanje ngcono ngibafike kahle vele akhona yes uthuleleni ngangitshela lelo gama lakho ukuthi uthuleleni kodwa ngimazi ngosindi mina yes omunye wabasizakala kwabaningi because ngijwayele ukupromote ku-Facebook Facebook page ngizokunika ama-details later Facebook page so ngilokhu nje ngiposte lapho then-ke bese bebona-ke and then bese they automatically they go through to my WhatsApp bese-ke ngimcela umuntu ukuthi ngicela ungikhombisa isithombe sakho ngibone ukuthi i-problem iyipho nayo ukuze ngazi ukuthi ngizokurecommendela ini because angikwazi ukumane ngithi athi umuntu ngithi thatha ukuthi angimazi nokuthi unanke ngani because iy'nkinga zesikhumba zihlukene
yes washo naye wathi nje hayi umunye usisi nje othi angize lana kodwa nje kade ngangizama vele ayikho into engisizayo mina uyambona ukuthi uzavela ulahle ithemba kodwa usithi ngoba uphushwe lokho njani bese ngithi mina hayi ayikho inkinga usufike ekhaya uzosizakala wangikhombisa isithombe sakhe and then ngamrecommendela ikhombo yobuso waqala wayisebenzisa kuthe nje after 1 week ngezwe ngaye esethi esesenda ukuthi hayibo yazi umehluko ngiyawubona ngathi hayibo after 1 week hayi ngathi usheshile wathi no umehluko ngiyawubona after 2 weeks ngase ngibona ngayo futhi ngiyithombe and all that then nje wow shuthi kwam amazing nawe waba amazed that's why naye kwazi ukuthi athi angeke ngizoke ngitshela abantu lento yabo ngoba bengingasathembi ukuthi khona into ezongisiza mina ngizwe kahle ama-products onawo njengamanje kuwachaza nje abantu ubachazele kahle ukuthi ngoba uthi aqala from ku-12 years kuyaphezulu kakhulukazi kubantwana umuntu noma imuphi-ke onenkinga yesikhumba nokuthi kungani uze usebenzise kakhulukazi lenhlobo othi wena iyimvelo kakhulukazi into esuka kwi-nature so uchaze konke lokho akusiqale nje ngiyoqala. Okay ama-products enginawo ngicabanga ukuthi nje uyawabona lapha mese wonke kodwa ngizowachaza-ke ngawani ngoba akhona la eduze kwami i-product yokuqala nje insipho le nsipho le njengoba uyibona yenziwe nge-pure glycerin umuntu onenkinga yesikhumba kakhulu especially one-allergy no-sensitive bayaye bamrecommendele i-pure glycerin soap ayinalutho ayinama-perfume isuke i-pure yes then bese ngiyimixa ne-African black soap African black soap enginsipho ephuma kulamazwe ase-Africa estrongi kakhulu ukulwisana ne-acne ama-blemishes ama-pigmentation ama-pimples zonke lezo zinto even ama-dark spots namabala yes so ngathi-ke ngihlanganise le combination ngiqhamuke nje nokwami uma ngihlanganisa le combination because ngithanda into e-pure ezoba natural engeke izize isi-affect isikhumba there's one thing ayikho into engingayithandi njengokushintsha isikhumba sakho into ezokushintsha isikhumba because khona omunye uthola ukuthi athi nginenkinga yesikhumba kodwa manje angifuni into ezongenza mpofu lezi zinto zakho zizokwenza njani ngifuna into nje ezongenza isikhumba sibe smooth kuphela induna kodwa ngifuna ukuba mpofu yes so ilapho-ke la sifokhasa khona-ke so le insipho-ke i-powerful kunawo yonke ama-product ami yona iqale kubani ama-age 12 years oh 12 years yes oh okay it is safe konke it is safe for 12 years yes so ile nsipho nje i-powerful ngale ndlela ukuthi uyisebenzisela iy'nkinga zobuso namabala even emzimbeni kukhona osisenge ngamtreat-a enenkinga yamabala ey'ngalweni oh yeah yabo ngamnika yona no-cream wamabala then ne-tissue oil ngathi ngiyazi ukuthi eyobuso kodwa yithi emabaleni ey'ngalweni ebese ugeza ebese ugcoba nangempela naye lapho ubekhala ukuthi bespenda u-3,000 rand udokotela every month kodwa wathenga amakhomba kabili kuphela lapho waphela amabala lawo wathi sengikwazi nokugqoka esama bengigqoka into engikhona into engasakwazi ukugqoka into so ubu-powerful bensipho-ke lokho and then what I did ngiyenze nale uhalf wensipho ngokubona isimo somnotho la eSouth Africa ukuthi khona umuntu uthola ukuthi because sengike ngasiza ama-students kakhulu ama-students banenkinga yesikhumba njengoba ngisho nje ukuthi basakuleso stage leso endlule kusona nami kodwa manje akanayo imali uyafunda yabo thola ukuthi uzonqunzula mhlawumbe lo NSFAS lo yabo so ngase ngihlala phansi ngase ngithi okay ake ngizama ukwenza i-product ezokwazi uku-affordeka for nomuntu onga-afford ephaketheni ngase ngiyikhatha ngenza uhalf wayo omncane lo lena iqala from 25 rand akekho umuntu ongakwazi uku-afford u-25 rand kodwa still uzokwazi ukubona umehluko uzokwazi ukusizakala it's the same thing it's just that le encane ngenzela i-affordation lena i-normal-ke ibasoap leyakhona yes so ikhombo for umuntu engibantu engibathutha kakhulu banezinduna lezi eziba like isihlihli zigcwala bese zishiya namabala yabo lezo so loyo muntu ngirecommendela insipho ithona moyinuka nje nawe kunuka izihlahla nje la kukhona o-cucumber into enjalo lamula athi nje omunye azasho omunye wathi ayi esinuka izihlahla kakhulu obviously it's herbal because inezihlahla yes then yona after ulokhu uyathona ngayo yona yenzani izovula ama-pores esikhumbeni ukuze kukwazi ukuthi isikhumba siphefumule okwasebusweni nje ubuso engidelana kakhulu umzimba nawo ukhona kodwa ubuso kakhulu yes then after ethonile abese ya-moisturize yabo and especially le 3 le
inegama layo ngibiza ngalo ngibiza nge-basic 3 step because i-basic edingwa isikhumba somuntu wesifazane. Umuntu wesifazane every day uyadinga ukuklinza, athone, amoisturize. Yes. Every day it's a basic edingekayo nje. You're not supposed to live without the 3. Yes. Then after that ke bese siba ne-day cream. I-day cream yona inani ine-pH 40 SPF. Ine-SPF 40 ekwazi ukuvikela isikhumba elangeni. Because enye into egqilaza isikhumba ilanga. Njengoba ngisho ukuthi mina bakushisa kwakuphuma kakhulu. So mawusugcobile konke lokho, gcoba lokhu ke usuyasivalela ke isikhumba sakho ke manje ukuthi ilanga alingasigqilazi, i-dust, umoya, it's like uyasifila usimboza. Yabo ukuthi ayisekho into ezokwazi ukungena kusona. Mase uphumala uphumela elangeni, uphumela endaweni zakho. Then ile i-night cream. I-night cream ukuthi ke ngisho ngabe ke lekushisile ilanga la kukhona mhlambe beku too much or then izosebenza skin ukuthi isivuselele ebusuku. Futhi i-night cream i-good ngokuthi ine-anti-aging. Uthi mawusha iminyaka bakuphikise. Yes. Uthi mawusha iminyaka yakho bakuphikise. Anti-aging. Ngibuke ngemuva. Yes, akugeki mangabe usebenzisa lokhu yabo ama-wrinkles lokho kushobana la. Yes, ivikela ama-wrinkles, ivikela lokhu ukuthi uthole ukuthi sekuyigobe la. Yes, ukushwabana. So nje iyona ke ifocus kulokho lo. Yes. Then iphela ikhombo yakho yobuso la. Yes. Kuningi siyabona okunye asiqonde okunye siyabona ngathi noma i-roll on noma yes. Kuningi. And then bese siba nalo lona i-body lotion ogcoba emzimbeni. Iyona mina engangisebenzisa the time beqala ukubona ama-results because benginenkinga yamabala bathi unothi ugogo ngokuba ingubo bengayigqoki ngikhule bengihlezi ngigqoka amabhluku. So yilaba bona khona kumehluko ayakhanyisa amabala mangabe futhi sanduku qala ayaphela but mayise neminyaka emide like amabala okhule nawo mhlawumbe usuna 40 years ngeke vele lawo mabala asuke mhlawumbe azokuthatha omunye u10 years ukuthi asuke because amanye futhi awasukwa kona osuke ukhule nawo sayingane let's say uqale waba nezilonda uno 5 years ngeke asuke usuna 45 lawo mabala phela azo like nisheka ukuze ukwazi ukufila comfortable ukuphumela nawo ngaphandle ugqoka isiketi sakho. They will lighten up. Yes, angabe segqama uthi mawuphuma nje kuba uthi ubaba abamnyama baqhamile. Yes. And le combo le mayihamba ne tissue oil. Esinye stock sama sikhola so it's my tissue oil ke le. Esetshenziswa yimina. So le combo le i-body lotion ne tissue oil mawuhlanganisa kulwa nama stretch marks. Yabona ama stretch marks. Kuyini into ehlupha abantu besifazane kakhulu le yagcina umuntu engenayo confidence. Khona umunye ke ngamkhitha belethile. After ukuthola umntwana isisu sonke sinama stretch marks. So le combination idila nama stretch marks ne cellulites. Angalo cellulite uyayiqonda cellulites lokhu ukuthi isikhumba sibe singabi like yes so kudila ne stretch marks and cellulites lokhu ukomzimba ke. Yes. Ngizwa kahle. Nale nelinye i-trailer noma ubothi uyangweda ngazi lona ke ithile linomnini walo so lana kuyenzeka uthole ubhuti uzobona ipromothile ne yes abesethi how umuntu wami umama osekhaya unenkinga yesikhumba ne kodwa manje angithandi ukufika kuyena sengimphathele iproduct engathi uzothi awusungimumbi yini yabazi besifazane wafika usungibethela izinto sengimumbi ngalo ndlela abesethi ngicela ungenzele mama kube yigift nje bese ngifake yabo angikhanikele ngomqondo u-ede nje nalokho ede nejuice ede nechocolate ngimphathele kuyigift ebese ufaka izinto ezomsiza manje ukuthi lezi zinto zibhaliwe vele ukuthi isebenza kanjani kubhaliwe kunama instructions kusuke kunayo yonke into ufike sephethe kumama jabula umama agcobe abe muhle umama yazi le umsebenzi yabona iyasebenza impela ke right kakhulu le nami ngicabanga ukuhamba nayo le ngoba nami ngumuntu wesilisa yayibona ngiyayicengela impela ngihamba nayo le ake sibuye la ekuthenini ukuthi bakhona abanye abantu besilisa abake bebone kusizakala abantu besifazane bese nabo bayasondela ekutheni ukuthi bazosizakala kakhulukazi ebusweni yabona masikhuluma kakhulukazi ngeinduna zihlasela nombani wonke umuntu bengisazoya lapho ukuthi akubona besifazane kuphela abantu besilisa abaningi abanye ke basuke bengenayo inkinga athi nje hayi ngifuna ukuba nesikhumba esihle nje kodwa ukhona nje obewesi engikade ngimtreat
kumanje utransfer yomunye usisi asebenza naye kumina bekumuntu wesilisa kodwa ube nale nduna lezi ezishiya amabala and kuyena angani ngisho ukuthi bekuluma yini because kusho benwaya bese kuba isilonda yabo kube kuyisilonda because ifika kumina kwakuqebukile nje la kuyisilonda ngaze ngamtshela ukuthi ungagcobi la kuqala ngicela ulinde sikuphole la isilonda bese ugcoba-ke njengamanje wathenga kwabakabili amakhomba amabili u-right nje ngiyibona epostile ku-Facebook ngize ngithi hayibo waze wamuhle u-right and into egood ngayo ukuthi once izaphela iy'nduna azibuyi akuyona lento le othi ngoba abaningi bakhala ngalokho kunalezi zinto lezi ezidayisayo ofike uyigcobe ube muhle make wayiyeka ufuseke ube ngathi ushiswe umlilo ifuna ukuthi uhlezi uyigcobile yes ngoba yini inama-chemicals anjalo ukuthi mawenze wayiyeka so lena njengoba i-natural uyayithenga uyigcobe kwaphela i-problem yakho uyayiyeka you don't have to usungayiqhubekela wena uma uthanda yabo nje kumanje urifeye omunye usesasebenza naye ngambuza ngathi wena u-right wathi hayi mina ngisa-right ma ngekho right ngizozakwena u-right kodwa for yena-ke for umuntu wesilisa one-same problem onenduna ngimnika the same product le yes bese for amabala ngoba amabala akhe ayemakhulu ayestabona bese yilokhu okuyikona okusiza kumabala lokhu i-scar and dark mark repair cream yes ku-strong iyona product e-strong le enginika ama-instructions ma uzosebenzisa ukuthi isebenzise la unebala khona ungayigcobi yonke indawo because obviously isebenza kanjani na le ndawo emnyama izoyi-whitenisha ukuze ifane nale enye bese isikhumba sakho i-skin tone bese siyafana so wena ma uzoyigcoba yonke indawo uzogcina usumpofu yabo kanti asifuni ukushintsha i-complexion yabantu sifuna ukususa ibala abanye-ke le bayisebenzisa for amakhopha amnyama because yes iyona product e-whitenishayo laba bathanda ubleacher bayangayisebenzisa nabo ukuthi bazenze babe mpofu le cause iya-whitenisha mina ngisebenzisela ukususa amabala so bayigcoba ama-underarms dark underarms ikiwi lokubizwa ngekiwi yes because iya-likenisha iy'ndawo ezimnyama so nalo siso wayenamabala la ngamnika insipho nalo cream waphela ngakho ngizwa kahle manje abantu-ke bakulandela kanjani ngoba ekugcineni abantu bayathanda ukuthi uthola ukuthi umuntu ula manje eThekwini uyayibukela manje i-TV ethi lento uyazi ngenxa ukuthi i-budget yami ime kahle ngifuna ukuyithola njengamanje wenze njani umuntu ukuze kwazi ukuthi eyithole Njengoba bengingachaza ngine-Facebook page le-business it's called By Enhle Natural Glow Beauty Products on Facebook that's where ngipromota khona ngine-number yami lapho ngine-WhatsApp business also i-number yami is 081 055 4332 081 055 4332 and njengamanje most of ngisebenzela ilonto ubona zila is my home office because I have a space so and our address is 166 Victoria Embankment. That's the old name abanye bawazi ngomgaqo omusha is Margaret Mncadi Avenue. Uphinde ulungise lapho ngoba kukhona ne-fashion endala la. Yes, so esaba babagama adala. Address lana it's number 166 Margaret Mncadi Avenue. The old name is Victoria Embankment. Wona bawujwayela abantu. Esplanade. Mase Esplanade nje abantu bayawazi ngoba kungasemtateni. Noma ngabe nini noma ngabe isiphi isikhathi umuntu umefonile washo ukuthi ngiyeza uyakwazi ukuhlela ekutheni ukuthi izinto zakhe ayithole. Yes, anytime and kulaba abanye abangayazi direction ngiyakhona ukuhlangana naye umuntu sinakho ukuba se-workshop on Saturdays or then abanye mangabe sikhulumene nabo umuntu othatha kalazi kahle itheku so ngiyangizwazi kuphi mina then singahlangana lapho mhlawumbe ngihlangane naye ku-broad or e-workshop yes because sibuye sibe khona sometimes e-workshop sibe itafula yes. Okay. Okugcina ngakudlulisa kakhulukazi kumuntu olalele njengamanje abantu abasha laba abangena kakhulukazi estageni 12 years uyale ayiqale ekhale bengaze begconwe kakhulukazi ngoba abantu abakhuluma ngamabala kakhulukazi vele bethe inathi besicwaswa sigconwa lapha nalapha. Yes kunjalo njengakusho kubantu abasha love your skin. I always say that even umntana ngimfundisa kanjalo. Love your skin zithande qala ukusinakekela sisasincane into mawuqala ukubona ama-pimple amancane musukuziba uthi hayi kusakuncane kuzophela qala ukutreat because once kwaze kwakhoza amabala sekuzothatha long njengoba ngisho ukuthi amabala aneminyaka
obvious azophinde naye athathe iminyaka ukuvela kanti mangabe like njengoba nje usisi lo wamabala lo is because ayemasha washo wathi hayi akuqedisha unyaka, that is why kwabalula ukuthi aphele. So into isukumele zithande, and the advice I always give abantu, be gentle with your skin. Ungafuni ama results asheshayo, ungafuni izinto esheshayo. Yizo labo cream abashisa abantu, ufuna ukuba uyelo bone manje yabo, uthathe into igcobe izokudestroya isikhumba sakho for the rest of your life. Ngibhajekthela umemulo owangesonto elizayo njengamanje ukuthi awukunomemulo engiyakona, hayi senifuna into manje, ngisheshise ngisemshadweni, ngimshadweni yayibona nje lo. Sithande isikhumba sakho, be gentle with it, give it time, ungayirush yabo, ungayirush ukuthi ngifuna uzosuna ngasonakile ubone hayibo ngaze ngaglowa yabo, uthola ukuthi uvuka ekuseni ngathi usugezile ubuso ungabugezanga, uthola ukuthi usukwazi ukuphumela eminyango ungafanga i-makeup yabo. So abanye they cannot live without i-makeup, i-makeup nje abasemzini kuthina. So yabo, thola ukuthi you above 40 mhlawumbe usuku 45 kodwa you still look like kuma-30s obani. Yabona into engiyithandayo ukhuluma ngento esiyibukayo nembukela ayibonayo awuyifakile i-makeup. Yes. Kulungeleke ney'nsizwa iminyaka ihambile futhi. nazi ngey'nsizwa ngikhuluma nazo njengamanje. Nansi ikhombo, iy'nsizwa nje bakwethu azithanda abantu bazo. Nansi ikhombo, mawubona ukuthi umuntu wakho uyabona useyahlaseleka, uthenge ikhombo nje bazokuhlanganisela nangu Dr. Cela yokuhlanganisela na kanjani. Dr. Cela kube intokozo kakhulu ukuthi sibe nawe. Ngibonga kakhulu nami. Kunjalo ke mbukela lapha ekhaya le Nethezeka TV masithi uphila kanjani, sikhuluma ngezinto eziningi ezithinta abantu, sifika qathatha uma umuntu eke wasithuma siyathumeka. Igama ngomzothule kwakaShembe, umfo kaSkopdela khala masokito bayithethe bayidocela empahleni umphendlemane, umama omkhulu kwisigaqa sephoto ungaphotha ngaphezulu, mina nawe ayiphindi dibane.